Lesgezi indaba ze-1KZN TV ifundela usamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Kwethulwe umbiko ngemsebenzi kahulumeni ogwini i-AEF ithi silungele ukhetho kanti kukhunjulwe abahlaselwa isiphepho eMajuba. Ungqongqoshe wezemsebenzi omphakathi kanye nenqalasizinda uMartin Meyer uhambele kumphakathi wasogwini ngaphansi komasipala iRainkonyeni lapho ethule khona kumbiko ngemsebenzi yenziwa umnyango phakathi koba kuvezile kubalwa kweziselela ababhekene nazo ukuhlinzeka ngomsebenzi oseqophelweni eliphezulu ukuqinisekisa ukusebenza kwezakhiwo zomphakathi nokunye. Ungqongqoshe wemsebenzi yomphakathi kanye nenqalasizinda kwisifundazwe KwaZulu-Natal uhambela umphakathi wasogwini ngaphansi kwamasipala iRainkonyeni ukuyokwethula umbiko emphakathini ngase bekwenzile bewumnyango kunyaka mali ka-2024-2026. And we looked at our She Builds project, bringing more women into the construction industry. We looked at the hundreds of projects we've completed. In this district, for instance, Murchison Hospital, the new theatre has been built. We are at tender phase for 122 million rand psychiatric hospital that will be in Port Shepstone. Those are projects we are now moving forward at a very fast pace. We spoke about our fight against corruption. We spoke about how a year ago there were 60 construction mafia disruptions per week in KwaZulu-Natal. We're down to less than 10. Uphinde waveza ukuthi akhona amabhilidi asebekwazile ukuwabuyisa bewumnyango njengoba bekunabantu abebewasebenzisa ngokungemthetho. We own 10,067 properties in KwaZulu-Natal. Less than 2% of those are legally occupied. We are very proud of the fact that I thought it was going to be much higher, so we were pleasantly surprised. Most of those are houses that we've inherited from various government entities over the years. 700 of them are in Ulundi. We don't have that big a problem here down in the south. We have now taken steps. Cabinet has approved our plan, and we're now going to move forward in making sure that there's no more illegal hijack buildings within. Uthi lapha eRainkonyeni bangenelela ukulekelela amabhizinisi ayi-15 ukuthi bathole izimvume zokuqasha kanti ayi-7 kuwona sebenazi izimvume. National Department asked us to manage 15 of the coastal properties that are restaurants and other entertainment and tourism properties within this municipality, that the leases were just stalling and nothing was moving forward. I can now confirm we finalized 7 of those 15 leases and we'll be signing that very shortly, and the rest of them will be finalized at the end of March, which will mean we can start getting investment in, we can start seeing development, but the most important part, we can start seeing job creation in a community that's starved for job opportunities and bring back the tourists to this beautiful part of the country. Amalungu omphakathi abesenika ithuba lokushiza ithulo nembono. So Mr. MEC, you say you found the office with nothing because of corruption. But I haven't heard you say you've taken the predecessors to court for maladministration. You promoted the corrupt officials. They were part of corruption because we are not dealing with corruption. Roads is one of the most important infrastructure of any province. And right now in the South Coast, we are experiencing huge problems in terms of roads. The Mzungulu River Bridge, the R102, CBD in Port Shepstone, Marine Drive, the roads infrastructure network, to put it loosely, is in a total mess, and you see. Biko, benuwethulelo zamando sicele kwizindaba ze-1KZN TV ngisemagidzi. Umengameli weqembu lezepolitiki African Economic Freedom uSifiso Mthetho uthi ke beleli iqembu selikulungele kuba ingxenye yokhetho lohulumeni basekhaya oluzokuba ngasemaphethelweni kulonyaka. Umthetho ubekhuluma kanje njengoba bebebambe ingqungquthela yabo ukuhlela ukulungiselela ukhetho. Lo mhlangano obubanjwele eVelempini Hall kwaMsane ubugxile kakhulu ke ekukhuthazeni laba bazokhetha kuba bangeneleke umbango wesikhundla zobukhansela ukubeke kube ngabantu abazimisele ukusebenzela umphakathi. Umengameli waleli qembu Sifiso Mthethwa uthi leli qembu lizibekele umgomo ukuthi bonke abakhethwayo kube ngabantu abaxhumene nomphakathi nabazimisele ukuthi kuxazululwe izinkinga ezibhekene nomphakathi ngaleso sikhathi. African Economic Freedom ke ithe abantu abangama candidate
laphana kube abantu abayiphatha kahle, kube abantu futhi abaxhumene nomphakathi, abasebenzisanayo nomphakathi, ngoba ukuba ikhansela akuyona ukuthi usuqashiwe kodwa usuke uyisebenzi somphakathi. As a African Economic Freedom sigcizelela kulokho uma members ethu. Okunye sikushoyo ukuthi ama members akangakuthatha kubuke sengathi yithuba lokuthola umsebenzi, kodwa ba understand ukuthi yithuba lokusebenzela abantu. And nanokuthi ke ukukhethwa komuntu akungabe umuntu oqala namhlanje aqale ukuyosebenzela umphakathi. Sithi akukhetha umuntu obevele usebenzela umphakathi kodwa engelona ikhansela. So ke sithi ke ama branch yileyo into okufanele ayenze, akukhetha umuntu obevele sebenzela umphakathi. Hayi umuntu esomqala namhlanje useqala ukuthi yena uavailable uzoba ikhansela uzosebenzela umphakathi ngoba sokukhulunywa ngekhansela. Umthethwa uthi njengeqembu leAEF bazoqoka ikomiti lizoqondisa izigwegwe kubo bonke ke abazoba ngamakhansela abazophula umthetho kanye nezimiso zeqembu. Ukuthi abantu mase bekhethiwe bengamakhansela sebenza izinto ezirong, amaqembu ayehluleka ukubakhipha. Thina as African Economic Freedom sithi so setha i-disciplinary committee, umuntu wenza into wrong simthathela inyathelo ngokukhulu ukushesha, ungapheli u3 months ehlezi eyikhansela. Yilezo zinto ke siyisho nesiyibukayo as i-African Economic Freedom. Leli qembu lasungulwa ngonyaka u2023 lithi izeke noma emaningi amaqembu ezepolitiki asungulwayo usuku nosuku, bona ke bathembisa ukuthi ke amakhansela aba nesipiliyoni esanele ukwazi ukuthi ke babhekana kanjani nezinkinga zomphakathi asuke bebhekene nazo ngaleso sikhathi. Siyazi ukuthi amaqembu maningi kusukela ngo1994 abantu bayethenjiswa, bethenjisa into ezingcono, namanje bakhona abantu abazoya kubantu babethembisa. Kodwa iAfrican Economic Freedom ithi cha sizukudla ngokuthembisa, kodwa sizokwenza thina esibutshela abantu esisobenzela khona sizohamba siyokwenza, asizukugcina ngokubathembisa. Yingakho ke ngithe abantu abazoba amakhansela kwiAfrican Economic Freedom mhlambe ngeke ngibabongele ngoba mina ngiyoba sesayidini labantu, ngeke ngibe sesayidini lamakhansela amakhansela ngayenzi service delivery kubantu kodwa ebehola bese uthola ukuthi ke iqembu selivikela ikhansela. So ke izinto esizishow izinto ezijwayelekile ukuthi fanele senze show ewadine okuyona ukuthi amanzi akhona and imigwaqo ilungile, nanokuthi umuntu oyikhansela kufanele ewadini yakhe azazi izikole ukuthi zingaki, ezikoleni nezingane azi ukuthi kulesa sikole izingane eziphethe umuzi zingaka. Uma uyikhansela zonke lezi zinto kufanele uzenze, noma ngabe yimncwabo azi ukhansela kufanele ayathende, nemizi enhlwempo othola ukuthi abathola ukusizakala ukhansela kufanele abe available. Umthetho ke uphethe ngokuthi njengoba sekulungiselela ukhetho loluntu basekhaya kulungonyaka, bona ke bekulungele ukungenela ukhetho kanti namakhansela abo asekulungele ke ukubhekana nokusiza umphakathi. Engakusho nje kubantu base South Africa yonke, kungaba ukuthi ngoNovember uma kuthiwa ukhetho ngoNovember noma ngabe linini, kodwa bangalenzi iphutha lokuthi bavotela amanye amaqembu, abavotela iAfrican Economic Freedom. Ngoba uma uvotela kuyona uvotela izinqothovu eziyaziyo intuthuko nokusiza abantu. Uma uvotela iAfrican Economic Freedom yazi ukuthi usuvotele intuthuko, uvotela umgwaqo, uvotela itiyela, uvotela amanzi, uvotela amathuba emisebenzi. Yilokho esikushoyo as eAfrican Economic Freedom. Imeya kamasipala wesifunda Majuba uThembelihle Mthembu uhambeleke indawo yaseDannhauser ukuhlola labo abakhahlanyezwa isiphepho ngonyaka wedlule ukuba bayasizakala. Isilesi siphepho senzeke ngonyaka wedlule ngozibandlele esashiya kemndeni eminingi ithenteke kakhulu. Umthembu ugcizelela ukuba baxhumana neminyango ebhekene nezihlekelele kuhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ukuba ke ikwazi ukulekelela lemndeni. Imeya kamasipala wesifunda Majuba uThembelihle Mthembu uthi bazohlola ukuba laba balimalelwa ngesikhathi sesiphepho bayasizakala yini. Njengoba sihamba namhlanje eDannhauser sihambela imindeni eyakhahlamezeka ngesikhathi kunesiphepho ngomhla 26 nomhla 27 December. So khumbula ukuthi miningi imizi yaphephuka eDannhauser naseMadlangeni. Emadlangeni okuwest oba kwakusiphuka ngisho igxobo zogesi nehlahla nezikole zaphephuka, kodwa ke siqale uhlelo la eDannhauser lokuthi sesibuya njengabaholi sesizohambela yonke imizi leyalimala
singahambi sodwa kube khona esikuphathayo ngoba sazi ukuthi kuningi okwalimali. Sikwazile ukuthi sithole ama-food packs esihambe siwashiya. Inhloso akuyona ukuzoshiya ama-food packs, inhloso uzohlola ukuthi igebhu lesasishile ivalekile yini, kukhona yini usizo abantu asebelitholile. Uqhube ngokuthi baxoxisanile nohulumeni wesifundazwe obhekelela izinhlekelele. Ngoba i-team yethu disaster yahamba phambili yakompile ama-report yawathumela kuma-relevant departments okukhokta okuyi-human settlements ukuze abantu abadinga ukusizakala kuleyo mnyango besiza. Abanye ababengenama-structures ngalesa sikhathi sebekwazile ukuthi bewavuse abekhona sekulandelela kuma-departments sibona ukuthi uliphi usizo lukhona including home affairs ngoba makuphephuka kunesiphepho kulimala ngisho amapasi. Siyazi-ke no-home affairs wethu eNewcastle walimala uvaliwe nje kumanje basebenzela ey'nqoleni. Kanti laba abahlonziwe baveza ukuba balimalelwa kakhulu. Uma nje iroof yangale lamakhelwane yayisihleli ngapha egcekeni angazi ukuthi yafika kanjani. Isiqhotho-ke sona ngiphathe yaso. Njengoba ubona nje lendle ngapha ngakwesokuphosa sami iphihle amawindi ashaya amaphepho amathayela imkhulu nje umonakalo wenzeka nomakhelwane nabo abaningi. Omunye wazi wathusha nje njengalo ngapha kimi wazi wagcina ebuyela le kugogo le kaNdomba. Waphepha umkhukhu wakhe naye waphela inyanga ngoba indlu bingakapheli ukwakhiwa. Yaphela inyanga wahamba nje wonke wahamba nembhede waphephuka amabhara. Ingane zacishe zalimala-ke iningi ngoba lento yavele yenzeke emini ngazo lezi ikhathi. Amabhara endize emoyeni impela. Siyacela nje ukuthi nohulumeni naye mangabe ikhona indlela angenelela ngayo ngoba angingedwa bakhona nabanye baningi nje impela baningi abanye till today abakaze ba recover. Babe sebedlulisa ukubonga kumasipala wesifunda Majuba. Sidlulisa ukubonga kakhulu kusomlomo nomeya ngabathe basamukelisa khona usuku namhlanje. Besingajabula mangabe bengasiza besilungiseleke njengoba sasikhathlamezekile ngephepho zange-26 zaka December. Kube kuthobe kadladla izindaba ze1 KZN TV ngisedan House. Asiye ey'tolo sobeyasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukelo ubukeleke indaba ze1 KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kwethulwe umbiko ngemsebenzi kahulumeni ogwini iAEF ithi silungele ukhetho kanti kukhunjulwe abahlaselwa isiphepho eMajuba. Ikomiti labesifazane kumasipala waseMandeni libungaza kusuku labesifazane lungakafiki olubungazwa komhlaba wonke kulenyanga lwe-International Women's Day lokunikelela ngesiza kusebenza kwabesifazane abangama-36 abanezitolo ngenhloso ukuthuthukisa amabhizinisi abo. Uhlalo wekomiti labesifazane eMandeni uLungile Mthembu uthi-ke bakwenza lokhu ngenhloso ukuthi-ke bafuna ukubona abantu besifazane baseMandeni bethuthuka. Abesifazane abanezitolo zama-tuck shop abaqhamuka emawadini ahlukene umasipala waseMandeni bathola ukuxhaswa kumasipala oluzothuthukisa amabhizinisi abo. Uhlalo wekomiti labesifazane eMandeni uLungile Mthembu uthi bahlose ukuthuthukisa abantu besifazane eMandeni. Okukhulu kakhulu ukubona abantu besifazane baseMandeni bethuthuka kuyo yonke into abayenzayo bekwazi ukuzimela nabo endapha bethola amathenda angangamathenda atholwa obaba. So sisaphuma ke sathuma ama-officials omkhandlu ukuthi awaphume ayobheka omama ukuthi laba abanama-tuck shop abesifazane yini abayenzayo, yini abadinga ukusizwa ngayo. Baye baphuma-ke bakwenza konke lokho-ke yilokhu okusifikiseke emcimbini wosuku lwanamhlanje njengoba sizohlala sebefikile bezonikezwa izinto zabo lezi okuthema ngabe kuphunywa kufunwa bafike bakwazi ukuthi bayithole. Umasipala waseMandeni uthi kubalulekile ukuthi abesifazane bethola amathuba alinganayo nabesilisa. Usomlomo wamasipala waseMandeni uphindile sishi unxusa amalungu omphakathi waseMandeni ukuba kuyagweme ukuqashisa abokufika ezitolo zabo. Siyabafundisa abantu besifazane ukuthi asiye ukuqashisa ngeindawo zethu, asiyibambele thina ngoba umasipala uneinhlelo zokuthi sibafukula kanjani. Kukho ke abakusebenzisayo njengoba ubona impahla zikhona ngaphakathi.
okutholakala ukuthi wenza ama-chips ufuna umshini wokwenza ama-chips simnika wona othi mina ngineyiqeda ngibeke iyiqeda ngidayisa zona ngidinga ifridge elithe xaxa simnika lokho umuntu asuke kushilo yena ukuthi uyakucela ngoba babe sebebizwa sebebuza ukuthi bacelana. Abanye omama bathengelwe indwangu eningi ezakhiqiza ingubo eziningi bathunge lokho abafuna ukukuthunga bathungayo. Owesifazane nesitolo esincane sokudayisa oqhamuka kwa7 eMandeni ukuthi uxhasa litholile luzokhulisa ibhizinisi lakhe. Cabanga ukuthi kuzongilekelela kakhulu ngoba emshinini benginawo bekumshini oyisingili mhlawumbe mesingabambili nalo enginawo nalo engizothola namhlanje kuzongithuthukisa kakhulu kuzokwenza ibhizinisi lami lithi ukukhula kulokhele ikhona manje. So siyabonga siyakujabulela kakhulu ukuthola uxhaso kumasipala wethu waseMandeni. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMandeni. Ukhathazekile umphakathi wakwaNogawu kuWard 5 eMsinga lokhu kulandela kungabi khona komtholampilo kulendawo. Lo mphakathi uveze kuba waba ngeminye yahlonzwa ngonyaka 2005 ukuba bakhelwe emtholampilo kodwa kuze kube imanje ke abakaze basizakala kanti bakhale nangebanga elide abalihambayo uma beyo kwezinye izindawo ukuze bathole ukusizakala uma bengaphilile. Ukhathazekile umphakathi wakwaNogawu kuWard 5 eMsinga ngenxa ungabi nawo umtholampilo eduzane. uDlamini uthi lo mtholampilo wahlonza ngonyaka 2005. Kakhulu kunekliniki esiphethe amaphepha esitshela ukuthi yayikade igunyazwe ukuthi ayizokwakhiwa ngo2005 enyangeni yesine mhla ka21. Sinombuzo ke siyibuza kuwona njengabahlali noma njengezakhamuzi zendawo ukuthi le kliniki yathi mingabe iphuma iba yisabelo yaseyakhiwa noma yathi miguga ubudala bayo yagugelaphi ngoba sinengqinamba ezithi la sihlala nabantu abadala sebephila nabahlala khona sakhe endaweni yasemakhaya enobungozi enofezela nezinyoka neminyovu ngokunjalo okungathi uma ngigula njengami nje kufuna uqhasha imoto umuntu egijimisa imoto ngoba ethi uyongelekelela kanti sengiyafa nokuthi ke imali yokuhamba sifike emtholampilo asinayo kodwa okuyinhloso kakhulu ukuthi sifisa ukuqonda ukuthi ikliniki le yayikade isabelo sothe yaphasiswa ngo2005 enyangeni yesine mhla ka21 iyashona. Kanti omunye walaba uthi bahlangabezana nezingqinamba uma beya kwenye imtholampilo. Singenalo ikliniki sinenkinga esibhekana nazo mesithi semakliniki amanye uthola ukuthi uyaxoshwa awusalithola usizo. Naleyo mobile ifika kanye enyangeni uthola ukuthi ugulelo umntwana awusakhona ukusizakala mhlawumbe nemali ukuthi ugibelwe lapho ongahle uthole khona usizo awunayo ugcina usuhlala phansi nomntwana ongaphilile. Enye futhi inkinga esesihlangabezane nayo sabantu abaphila ngokugula ugcina usudefault ngesimo sokuthi awukhona ukuhamba emtholampilo uthatha amaphilisi. Nje imosti yethu nje silimele kakhulu ngongamna mtholampilo ngoba kwesinye isikhathi sabantu besifazane ukuthola ukuthi ukhulelwe ushayeke ukuthi uzohamba ngane ekliniki ugcina ungasahamba ikliniki ngendlela efanele usujampisa izinsuku namalanga. Bathi kabakuthola ukukhuleka uma bethola omahamba nendlwane. Nje ziningi izinto esibhekana nazo somphakathi la mengabe kuthiwa nakhona lo mobile igcina ifikile siba nenkinga ukuthi awunayo iprivate into yakho yonke enzeka lapha phambi kwabantu awukhona ukukhuluma imfihlo zakho namanesi ugcine uphuma unganakelelekanga ngendlela ekufanele unakekele ngayo ngoba nawe unayo imfihlo ukuthi ngiyathanda ukuveza lesa sifo sami ngokuthi ngihleni nabantu angikhona ukuthi ngiziveze lesifo. Ngiyabonga. Banxusa ukuba umnyango wezempilo kwisifundazwe kanye nakuzwelonke ukuba ungenelele kuloko. Mhlambe nomnyango wezempilo mhlambe nohulumeni weprovince mhlambe nohulumeni kazwelonke siyacela bengenelele beselekelele ngoba sinazi ingqinamba zokuthi siyesizwa bawahamba kakhulu amakliniki njengabantu besimame bahlangabezana nengqinamba yokuthi bafike beshikizwe noma bexoshwe kuthiwa bahambe emakliniki yangakubo. Sinayo ke nekliniki le ehambayo ngenyawo zayo ekuthiwa imobile clinic iyafika imobile clinic kodwa futhi nakhona ifika ngezinsuku ezimbi uthola ukuthi abantu laba abahambisa abantwana emakliniki noma emtholampilo kusuke eqondene nezinsuku zokuthi sokuyinsuku zokwemukela imali yenkamnkam ifika ke vele imobile clinic abantu abaningi basuke bengekho endaweni omunye umuntu uthola ukuthi uphambana nedate ngokuthi idate yakhe yokuya eclinic iqondane nedate yomholo nokuthi ke futhi uma kukhona isimo esiphuthumayo mhlambe umuntu ulunywe inyoka noma uwile noma sifonele iambulance uyifonele nje igcine ingafikile emavikini amabili phambili ngeke ngafona ngifonele iambulance ukuthi strike impela
iyagcina ingafika kunomfowethu ogulayo wala emva kwaseholo lasime khona. Khona manjalo umnyango wezempilo kwaZulu Natal uthi usalilandelela lolu daba waphinda wanxusa ukubunikezwe isikhathi esengeziwe ukuze ukwazi ukuthola imininingwane ephelele ngalolu daba. Kube kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisemsinga. Ikomiti lesikhashana eParliament ad hoc committee kuleli viki ligcine likwazile ukuphoqa uPaul O'Sullivan ukuthi ke abuye azoqedela ukwethula ubufakazi bakhe. Lokhu kulandela ukuthi ngeviki ledlule O'Sullivan waduba leli komiti lingakaqedi wathi ke yena uPhuthuma Ibhanoyi. Okwenzekile kuleli sonto ngaphambi kokuthi O'Sullivan aqhubeke nokwethula ubufakazi bakhe kanye nokuphendula imibuzo ufunda istatimende sakhe esifungelwe sesixoliso ngesenzo sakhe. Kusenjalo ilungu leMK Party Sikhosana uphoqa O'Sullivan ukuthi axolise ngokumhlambalaza kwabezindaba ethukoleta ibhangi imali elinganisela ku-600,000 ekube noSikhosana uthi unobufakazi bokuthi leso yisikweletu sebhizinisi lakhe asekukade asikhokha empeleni ngonyaka odlule. So it's a lengthy document. The beginning of it it's an affidavit under oath. It says, I, the undersigned Paul O'Sullivan, state under oath as follows. The purpose of this affidavit is to deal with my apology for and reasons for departure from the ad hoc committee on 2026-02-26. I unreservedly apologize to the Speaker of the National Assembly and all Member of Parliament, including but not limited to the Chairman and members of the ad hoc committee, for departing from the ad hoc committee at 13:15 on 2026-02-26. The circumstances leading to my departure can be described as follows, and then that I explain a number of confidential reasons why it was necessary for me to leave. So that's the apology I gave, Chairman. Thank you so much. IMK Party ivale ngokuthi izobhalela usomlomo weParliament imazisa ukuthi ingamkhokhela u80,000 uSullivan afake iinvoice yawo ngokuthi kube yindle kabhakane nazo ngesikhathi ezovela phambi kwekomiti. IMK Party ithi uSullivan akakhokhelwe imali elingana nabanye ofakazi esebekade bevelile ngaphambi kwekomiti. What happened outside, not in fact, in the precinct of Parliament last week when he left, he made some allegations against me that I must go and pay my debt at the bank. Now, I have to say it here that at a later stage I'm going to show you and him, he must retract that as aspersion, casting aspersion that I'm owing 600,000 because that money was paid and the proof is here, it was paid last year. So for him to point a finger at me and say, when I'm saying to him, you are running away, he said, I'm running away from the bank. Kodwa Sibisi, wazindaba ze1 KZN TV, uchannel 261. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukela imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili usuna namhlanje. Kwethulwe umbiko ngemsebenzi kahulumeni ogwini iAEF ithi silungele ukhetho kanti kukhunjulwe abahlaselwa isiphepho eMajuba. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli ke zivale irandi lu-16.65 emaqhathiswa nedola laseMelika, libu-22.24 emaqhathiswa nopondo waseBrithani, libu-19.32 emaqhathiswa ne-euro, igolide lona belu-$5,077.86 i-ounce, wolongahluziwe wona u-$81.40 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu lebhola laseMgungundlovu iMidland Wanderers ligijima ke esigabeni seMotsepe Foundation Championship lisaqhubeka nokubhekana nenselele yokudlala kemidlalo yayo enkundleni iMpumalanga Stadium njengoba ke iHarry Gwala Stadium imba eqolo futhi ke ingekho esimene esihle. Leli qembu likholwa ukuthi ke ukudlala ekhaya bekuzoba nomehluko omkhulu njengoba abalandeli bephuma ngobuningi ukuyobeseka. Nasikisimo sezulu sakusasa singalindeleka.
Bukelize yagoqo bese kuphathelo zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sesophinde sihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulies Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.